Sibingelele sikwamukela ohlelweni lethu lumnandi kakhulu masithi khona ezikabhoqo Well Studio. Siphethe indoda enkulu la semajukujukwini semgodini isebenzele endaweni ejulile kakhulu. Ngifuna ukuthi ithi kuzethula ukuthi sikhuluma nobani namhlanje isiphatheleke izinto ejulile ezithe ukwehluka kunalezo ojwayele ukuyibona. Sikubingelele indoda enkulu. Siyabingelela ninjani ohlelweni kwezikabhoqo. Siyabingelela umzukulu lo engikhuluma naye abaningi ngibangazi abaningi abangangiboni. Angenzi into enzima kakhulu ngenza nje elula. Kodwa uphuma ufuzela ekhaya uphuma usujabulile. Umkhulu ngibona kunebhokisi ngibona nengwe eyisefo kukhona nesigubhu. La ekhaya umzukulu wenyanga zonke iphelele ne. La ekhaya ngisebenza ngesikhwama nangebhokisi. Ibhokisi lenza imali. Isikhwama senza imali. Kuhlukeneka ama price. Okay. Siyakuzwa lokho. La ekhaya ngikudayisi lento. Ufika la ekhaya ngikwenzele mina uphume nemali. Which means when uyafika uze kumzukulu afika kwenzele uyasho ukuthi ufuna ukuthatha ibhokisi noma ufuna ukuthatha isikhwama. Yes. Mase mina ngikwenzele mina angikudayiseli ngithi hamba nakhe ekhaya kuyofika kwenza imali wenzelwa yimi uqobo. Imali ngihamba ngiyiphethe. Uhamba uyiphethe. Ngisazobatshengisa ababukeli ukuthi ngiyenza kanjani kodwa nazi izinto ezimbili. Mawuthi uzothatha ibhokisi ngifike ngikwenzela imali ezophuma la ebhokisini eningi nezophuma la eningi kuhlukana ama price la kodwa wena ufika kimi ngikwenzele mina angikudayiseli lezinto ngithamba nazo ekhaya sizokwenzela imali cha uwenzelwa yimi uhambe nemali wena. Mkhulu awunaso isigubhu othi unginika sona sizohlala ekhaya. Cha. Wena ungenzela imali. Uma ukuthi ngikhandela isigubhu ngithi esemali kuyofanele lo mali ngikwenzele mina sihlale kimi leso sigubhu ngikwenzele njalo uma ufika ngikwenzele nesigubhu sami angikuniki nje isigubhu ngithamba naso ekhaya sizofika sikwenzele imali after 4 days cha. Ngikwenzela mina uhambe nemali wena. Ushiye ibhokisi lami ushiye isikhwama sami. Yebo baba injalo nje le ayishintshi yikho ngavela emavidini ngenza nje ulive baba. Okay ake ngikwenzele kanje. Ngifuna singeke kuyona straight. Ake ngikwenzele kanje ngoba ngiyakubona ngathi hey dambi yangithusa le futhi yamangazi. Yakudida. Ngiyabona ukuthi yakudida. Uzothi omunye ke mawufika la ekhaya bafana bomdlozi bafana bomoya bafana bomdlozi. Yilela nkosi emadala nkosi. Mawufika la ekhaya ufika usho ukuthi mkhulu uzozwa iprize yesikhwama uzwe iprize yebhokisi. Then awuthi ngizokwenza nje ngesikhwama. Bafana bomdlozi bafana bomoya bafana bomdlozi bafana noma ngithi ngizama ukwenza isibonelo bafana bomdlozi. Okay. Bavezele khonani la bavezele. Akuphuma umuthi wami. Okay. Isikhwama si-empty. Si-empty. Ngizofaka ngiyenzama ukwenza example bafana bomdlozi bafana bomoya bafana bomdlozi bafana bomoya. Sike sibakhombise bonke ukuthi kwenzakalani la bese bakhombise bonke ukuthi kwenzakalani la. Usufikile usungenile la ekhaya usuzothi mkhulu ubuzofuna nasi isikhwama. Masithi mina isikhwama sibone sizokwenzela malini. Masekethi mina cha ake ubambe la. Uzobamba la. Uzoba izosho yona qala ukuthi yipi imali wena ozoyithola. Uyayithola ke ibe ngaphezulu kodwa iqala la esikhwameni nje iqala ku 1.2. Iqhamu ngapi manje le mali? Ngizokutshela ngelinye ilanga. Nala futhi kwenzeka la same thing. Okay, bathi omunye ngeke mkhulu kanjani ngithi wena uzofuna ibhokisi ngithi nali ibhokisi. Kodwa ke ibhokisi lenza imali. Yimi kodwa engizokwenzela imali. Nanti lizoba empty leli bhokisi. Li empty nje. Ngikwenzela isibonelo. Isibonelo lesi ngenza isibonelo. Ngoba sikho isidalo sisisebenzisayo la. Senza isibonelo ukuthi le bhokisi mina liyangenze le mali yakho ngiyakupha uthi ngikhombise nala. Nakho wena ufikile uzofuna ibhokisi. Kunjalo nkulu. Nali ibhokisi sengiyakudayisela ke ibhokisi kodwa ngikhamba uhambi nalo ngizokwenzela la ngizozwe idalweni zikunika malini maze kunika u5 million maze kunika u20 million sewuthomela siwenzeke nawe kanje bafana bomdlozi bafana bomoya ehlala ngaphezulu asike senze nasi sibonele mbo bafana bomdlozi ehlala ngaphansi ehlala ngaphezulu ehlala ngaphansi ehlala ngaphezulu hayibo kerejani okay nansi nje baba nansi hayi bomkhulu nansi
nansi baba Yaba kanjani lento? uthenge lokhu wenzelwa manje la wathenga lokhu wenzelwa manje la wahamba nento yakho bazosho ukuthi bona lesi sikhipha 1.2 million lesi sikhipha 5 kuyaphansi iyamfimfa impela la ithi Azizungidla kodilwane la ngaphakathi kwenzakalani na? hayi Unamadoda athile afikayo ngomoya. hayi la sisebenza nje ngemali mina ngenza ulife la angenzi ukuthi ngidayisele lento ukuthi hambe ekhaya izokwenzela imali ungikwenzela la mawungena la eminyango ayimkhulu ngizofuna isikhwama okay hlala la senze nansi bakunikeza le mali Mana ke mkhulu khona lento engisabayo nengisaba ukuthi ngenzeke. yes baba Angizukuthi mangiphuma la uthola le mali siphelile. ngeke baba ayipheli uyifaka wazi ngisho uyifaka ebank wazi ukuthenga yonke into wazi kuyenza yonke into mawuthanda ungayishiya kimi udala uzoyithatha ngalezo mali othanda ukuyithatha ngayo uthanda ukuyithatha ngayo ayinankingi Yajula lento. yes baba Mana ke mkhulu khona lento engifuna siyibuke ikhona lento ethi unayo futhi into ekhanda ama relationship uyakwazi ukuvala umfazi ukuthi angahambi bebabhizi uyakwazi futhi ukuvala indoda ukuthi hayi ingahambi bebhizi ikhona into ethi uyakwazi ukusebenza ngothando ngomkhatha nabantu hayi umuntu usayofona mfethu mase siya kulezi secilini usayofona umuntu kodwa ayikho induku engenayo ayikho induku engenayo umuntu uyafona nje uma engazile ngalokhu akubuze lokho okunye sibothi ngakulungisa kanjani kakhulukazi okwebusiness kwamathenda umdonso webusiness mfundisi ezekimi umfundisi mawumfundisi nomphethe ibandla nomphethe uma ufuna ukuthi ibandla lakho ligcwale akashesheze ngapha yena lezo nduku induku egcatshwayo mhlambe noma intelezi echelwayo khona into engimnikayo nakenze ngapha yena akenze nje ngapha soyixoxa sibe babili shuthi sikhuluma nomuntu webusiness la sikhuluma nomuntu ophethe la amathenda umuntu ophethe umuntu wesonto umuntu akeze nga engaqondi akeze ngoba uyasaba ngithi umuntu oyinkabi ofunwayo noma oyidi ona uyakhona ukukhuluma naye lo muntu loyo futhi uyakhona ukumsiza ngento ejulile lezo ngeke siveze qo akeze ngapha ngiyithanda lokho umuntu angifonela aphume lobali time mina ku kanje sigudlise uma ihlula mina sengizomthumeza sengizokhona la sophuthuma siye khona kodwa ke ngibona ngathi abantu bazosizakala kakhulu la ngoba la ukhuluma ngemali ukhuluma ngento efuna yiwo wonke umuntu la awuhambi nento angidayiseli lutho lento ngikwenzela mina uyafika wena ngifike uphethe imali yebhokisi ngifike ngikwenzele mina imali mawufuna ukwenzela isikhwama ngifike ngikwenzele mina wena mawuhamba uye ekhaya uhamba usuphethe imali yakho ngesandla mawufuna ifakwe ebank ngihambe nawe uyoyideposita akuze ukwenzeka ngithi ngiyavuka ngakusasa inyamalele imali ayisekho imali cha ngeke nje kwenzeke lokho baba wenzeki lokho la ekhaya ijulile lento baba angidayiseli lutho la ngiyakwenzela mina asikho angeke ngikunike ibhokisi uthamba nalo ligqume ekhaya cha ufika ngikwenze uhamba nemali la ngazi noma uyangizwa uhamba nemali la ufika uzofuna isikhwama noma ibhokisi mase uhamba nemali awuhambi nazo lezi zinto lento ijulile khehla la yikho ngingaveli njalo baba uma vidiyo ngijulile kwezika ubhoqo lo ngitshena wona ukho kunye ngizokusho Nkosi yami ubhoqo imini othwele la akubona abantu ezami lezi zinto engisebenza ngazo akukho la ezongihlupha khona lento mhlamba ngisalala ebusuku hayi angithinti ngisho ukuthinta le imali clean awungenzi lutho awungigcabi awungifaka incweba awunginiki umuthi okugeza kuphela umuthi okugeza uzowuthola if ade wawuhamba wenza lezi zinto ugeja ngoba hey ngivelelwe mangashutha nje ngisazokhalelwa abantu mhlawumbe ama-modern 20 umkhulu sekwenze kade ngiyenza lento sekwenze kade ngiyenza lento ukuthi sengizozama ukugcina
afike umuntu ajabule. Hayi mkhulu ngifuna siyivale manje mina. Hayi inje ekabhoqo zinje sekuphelile akukho okunye sokwenza ngesiqhambe nje amanga naku kunje mase siyavala. Abantu abafuna ukukuthola bakutholaphi futhi ukuphi uma ngabe ngoba siyila eThekwini utholakala nini eoffice iziphi insuku mhlambe futhi ongasebenzi ngazo? Ngitholakala zonke izinsuku ngaphandle kwesonto kuphela. Ngaphandle nje kwesonto kuphela ngitholakala zonke izinsuku Monday to Friday. Isonto kuphela engalisebenzi kusuku ngisesontweni baba ngisayona ngithi. Umuntu uyafona Umuntu abhuke then asondele ngaphakathi. Asondele. Mayengaboni mina engeyenzi lento, mayengaboni mina engayenzi lento. Mayefuna ukuyihambisela imali yakhe kahle. Thulile. Kodwa okubalekile ngizofuna ukwenza noma bawu20 ngeспecial nje ngizobanika sona ngalezi zinto zombili abawu20 nje abazohamba betshena ke ukuthi ayibuyile le buyile umzukulu lokusamgcina kwenye podcast ayibuyile Hayi asivale mzukulu buyile abawu20 asivale sithi phaqa mkhulu hayi siyabonga